Sengambe ngaboyi. Ejawuvuma wethu uzobhemana. Athi ngisebenza egole wethu ngiyasindwa. Isindwa just le mali Truman. Ndoda yeqiniso kamba kahle. Ndoda umfowethu. Qhoshi lapha. Vukani kamba kahle. Nkwazi mfowethu. Esha lapho wafaka amajuba ashukufa nje kwenzakalani lapha. Lindani foka mncube. Ngiyaphileka. Khipha lawo masimba ejuba wona lapho. Yeah. Khipha lawo masimba ejuba lapho. Kuyaphambana vice versa. Yabo uthi rest in peace man. Send rest in peace. Ola kalo. 2000. Zakwe. Shela. Khipha lo juba lelo. Hey. Abantu bayese yabani bazihleka wema. We mama. Yabani bazihleka. We mama. Siyakala kusebani. Wo Nkosi njengoba namakhelane bejabule. Sihle kamba kahle. Awu dubula. Esha lapha aphiwe mafiswana. Rest. Ungayibhovo ungazimisela izitseko nandumise. Nathi thethwayo kamba kahle. Ngiyaphileka lapha. Lowazi ngiyaphileka. Ngani zakwethu ni happy nidlile. Ni happy nisuthi yabo angifuni ube khona umuntu olambile la uzoqhamuka ngithuka yabo kanti likhona ithuba lokumsiza ni right nidlila ngithi kusadleke nanokudla azubara pepe ilokishilo nje azubara pepe za asubara pepe ilale ihakuzibona ubuhle lobu wema ngavele ngacazeka ihakuzibona ubuhle lobu wema ngavele ngacazeka ihakuzibona ubuhle lobu wema ngavele ngathathe Shela nsiza msulu yabeka amagama amnani ngavele ngathatheka Inkosi amabhela ngamba kahle lapho Inkosi amabhela kuyaphileka bhuti ngizoshaya ngathi ngikubonanga ukubhalile ngiyakubingelela mfowethu right ngeke ngasho ngathi abalambile abaphumela obala yabo singathuka kanti sekunendlala phakathi azubara pepeza azubara pepe Bungane hamba kahle lapha 25 MB leyo nto le ngaphela nje usangena ku TikTok usangena nje ungakabona ne video kusadlala advert gone azubara pepe Adali mama isibonelo sami aswiri lafo sibonelo sami lezi uzoba ngumsindo nalonto abukho utshani ungayifaki nje right abukho utshani kamba kahle geshap aza asubara pepe leta asubara pepe shalapho senze kuhle bhuti kaphileka thanda msezana singathukwa kanti sekunendlala phakathi umuntu mayelambile asho
Nesitsha sakho masilambile uyasiphakela sidle. Uma somile uyasinikeza into yokuphuza siphuze. Yabo. Ohlanganane mamvelase nazi izitha zenu zimngenhle. Ihlanganane bomakeba nazi izitha zethu zimngenhle. Ihlanganane kwamadiva nazi izitha zethu zimngenhle. Ihlanganane mangcobo nazi izitha zethu zimngenhle. Sizenqoba izitha noma singaphelele. Sizenqoba izitha yize nje singaphelele nje. Oh baba sebashiya, oh mkhulu wethu sebalala. Oh baba sebashiya, oh mkhulu wethu sebashiya. No mkhulu abasekho nje. Oh Sigabe sebashiya, no Spiki sebashiya. Oh Mahipsi sebashona. Shut up. Skonondo. Ngiyakunikeza mina igama leTabane nguTrump mina maningazi. Yeah, igama engilinikeze ezinsizwa le. Lelo gama lokudunusa lelo dudu lolo. Niligcine nje manibizana laphana kumaphatha sesantini niyopheqwa lapho niyodunusa. Yabo. Yeah, ungalethi ngapha. Wo ngalathi sebashona. Wo fihli isikala sebashiya. Wamahawela sebashona. Alokho kadle njalo amaphara abacela u2 abhizi nosiqiniseka ngabe ngicela u2 ngabe nemarobotini yadansa nebusiness asizenqoba izitha yize nje singaphelele. My baba, well, the chef. When I went to never fast, why my baba? Well, why my baba? Well, yeah. Hey. Ngibablocker. Umsebenzi omngaka ngiblockana nezihlama lezi. Zizohamba zonuka kuphi mayizoya ukunuka la. Yabo. Bekublockana namakhinqi mina. Ngakunazo isikhathi salabafana. Ethi ngiyakunyanya wemfana ngiwe ofanele irobot no PH yakhohla mfuthu awumela kancane lo nzondo nawo ufunza unyoko wayicosha kunyoko wayencele ebeleni manje mawuhamba uzondana abantu abangakwazi ongabasizi ngalutho nabangakusizi ngalutho. Yabo. Inzondo leyo wayifundiswa ukuphakela imkhovu kanyoko. So manje kumele kusafara ke manje. Ngenxa ukuthi nje unyoko wakukhulisa uphakela umkhovu. Sekufanele kusafare thina ke manje. Ubuyele esikoleni bokufundisa amakhalasi ngabe yami.
ya ubuyele esikoleni bokufundisa beqale phansi bekufundisa we my babo welele isizenqoba izitha ize nje singaphelele nje isizenqoba thina izitha ize singaphelele focus chileka we my babo Nyambosa kuyaphileka lapho ngekulungu semncane mfana ithina sohlala simunye no manje besithuka ngezinhlamba ko TikTok thina nje uNtsiku uyakhipha ya akakhipha akakhiphi abakhipha bafowethu uyala usayapi umakukhala ixilongo awena uzoyapi umakubisa thina bancwele uyala usayapi umakukhala ixilongo awena uzoyapi umakubisa thina awu ngatshelwa ibhaco ukuthi angigeze nina nisafama tracksuit namakhembe necathulo amakhekhe nibhoboza ngatshela mina lawo masimba lawo ngatshela mina lawo ngquza leyo nisafama amakhekhe nibhoboza namashirt nama tracksuit lokuthi ngaxosha mina awenseza le balempela uvalo bani zakwe kwenze njani uthi amakhapha washefa wezikhali wasufuna ukungicontrola ngomzimba wami manje ngize ngiveza amasende nawe ukuthi angwashefile manje ngitshelwa wena ukuthi angwashefe ukuthi wena hlahle lo nto leyo yenziswa lo mnqondo wentombo econtrolayo sokufala ukuthi nami ngenze lawo masimba lawo mangifuna ukwashefa ngizowashefa mangawashefa ngwashefi yini manje yini ngike ngitshela ngishefa intshebe ngitshela ukuthi angenze yini nicala nubani kanti sekuyise esikoleni la manje uthi wamgcina nini umnikazi wefoshuna sengesikhathi esithi ngamgcina umnikazi wefoshuna lapho Simonyo ya madu yazo ususeThekwini manje okay naw ngiyancheck ngani zakwethu ngiyancheck lapho ya wena bonga ume kancane mncube yawungiyeke wena manje senginokucontrolana phakathi yabo senginokucontrolana phakathi ngoba naku umuntu yabo ngoba nakho nina nishefa ibumbu zenu bayasihamba sishefa ke nathi yabo ahumuhla ntombi 2000 inkinga yakho nje ushefa isibumbu hawa ushefelani
Umuhle ntombi 2000 inkinga yakho nje ushe Facebook hawa ushafelani ushafelani Sibonisa kapha kahle Nzuza Shando kaNdaba uthi ethi wangiziba nje ngemali yami engifuna ukupha yona hawu Shando mfowethu nguzibe ngani inkabe yami ufuna ukufaka malini mfowethu awufake lapho phonsa lapho mfowethu phonsana futhi phonsana nje bafowethu 10 rand nonke phonsana yeah okunuka amasimba emlonyeni ngingayifaki cha siyabonga mawazi nje ukuthi unestamkoko emlonyeni ungayifaki siyabonga ngiyabonga yeah so ufuna 10 rand okhulunyelwayo sifuna lo abantu abathandayo ukwenza lokho yabo sibona ukuthi siyayiphusha nilento yabo ifinyela sifuna ukuthi ifike khona mawuzazi unestamkoko emlonyeni yabo and unamazinyo ahlaza imfino yabo apha nize nithi ngama vegetarian wanakho inyama ningayi afford yabo nto kunizenza ama rasta la Wemzamo angithi abadala sebeyachoma uthulambili uzoqola abantu stam wenqubeko kuno 30,000 ade ungena ekseni yabo aqolwa umuntu mfowethu kwenza abathandayo mongathanda uyeke akuncengwe umuntu akho spam mina ngisiphethe kanje ngithi ekhokha ndoda hayi lutho angiphethe spam mangifuna ukwenza lokho ngakwenza futhi kodwa ke it's all about idea yabo it's all about idea umuhle ntombi 2000 inkinga yakho nje ushe Facebook ya uhleli nje lapho 30,000 ungena namhlanje ekseni uhleli ulindo 10 rand umuhle ntombi 2000 inkinga yakho nje ushe Facebook ushafelani manje sibo ngaze njani ngikukhombisa ibank account yami ngikhombisa wena mina ngikhombisa wena ngaze njani ngikukhombisa u30,000 wami osibuye account yami ngikukhombisa wena ukuthi anayo imali ngirisivile ngikhombisa wena yabo ngona khona uhamba ngemoto ka 30,000 vele umuhle ntombi 2000 inkinga yakho nje ushe Facebook ya ngoba imoto yakhe u30,000 lapha nayo ushafelani ushafelani bashobolo kapha kahle lapho ngaqala ukuthanda umuntu kanje asangishiya ngicela ningiboniselene nimtshela ukuthi ngisamdinga shut up hey nkuzi mpembe lemkhulu shut up kabadle hey konakele isalukwazi ishida bengesandla sichawula intombi nensizwe endlini siyimashokolo TV siphethe ezinye ezahlukile konakele amaphephandaba ayakhuluma ndoda siyaqinisekisa ukuthi abantu bafowethu umcimbi ulele kuthina singabalandeli lokho nje ake siqinisekiseni ukuthi angeke into siyenze without ubumbano kodwa ngobumbano konke kophumelela mfowethu yazi kodwa nje oqhubekani bayahlupa uzothuka abantu abakhulumi ngamuntu senandlula
lapho mashobolo ubhizi uthukwana usiqiniseke awugezile washaya cima kanjani intombi yakhe ngibuza location ngapho ukuthi hey mfowethu ngizocamela nje ilokhu ikhalile intombi lokhu ithi ngizocamela kuleso sifuba phela lesiyasibona kusona sekhwebula lezi angithi izoqamela kanjani kuyena ngoba yena usuthi ikala akanazo isikhathi yeah ikali zonile umaskandi ikali hey amaphephandaba mfowethu aqalile ayakhuluma kodwa into engingenele la umcimbi ungowethu bakithi asuphushe nsizimisele yonke into iphumelela ngobumbano ungabheka abantu ungalalela abantu yenza lokhu okufunakalayo if ngelinye lamalanga ngoba kulomcimbi sobe singena mahala uthi omunye yinsu ukuthi enye into esengiyibukela kumaskando namiyeza kunabantu abathi makukhulunywa into umuntu angayibheki ayithatha yenze yakhe kanti ezinye izinto makukhulunywa khona ezike khulunywa nje zingahlangani nawe ekufuneka uyeke la kunamaphephandaba kunako konke akhuluma yonke into ayithandayo yeah but akulona icala lelo bafowethu singayithathi njengento eyicala yeah nobani ngakwenza lokho abantu siqiniseke ngokutshela noba asimbandazi abantu bebene contradiction yokuthi shoot music mhlawumbe owenza kahle kuphela noma nani omenzela izinto ezinkulu wathi so sekunento manje into eyenza ukuthi isho ifudumeza abantu sengathi manje shoot music uyafa wenza shoot ngemali yamathenda noma yakwahulumeni some sort of yabo yonke lento lengathi yenza ukuthi kushise kufudumala hayi umusic wakho fayo umusic abaculi bayakhula nabo menzi bayithenga imoto ngemali yomculo kuphela invest kwi-career yakhe wathola imisebenzi kwezinye indawo kwezinye zezinto yabo so ngapha vele umculo naye vele wenza kahle waqala amabhizinisi ya wenza into right siyabonga wenza imase ukuthi uthi nzimase lapha King George Hospital inethenda nakhona kuyinto enhle futhi leyo nzimase ukuthi abaculi kubekhona okunye abakwenza eceleni into enhle nje leyo ngesibona abaculi nje abanye abakufunda lokho ukuthi kuya-invest vele kumele uinveste kwabanye ama-businesses yabo akulona ihlazo ukuba nebhizinisi bafowethu lutho akulona ihlazo le la kuyinto nje enhle futhi nobani ungasebenzi kuphela bese ingakho ukuthi isikhathini enibona abantu bahlalele nje behambela uma ngathi umuntu uyithathaphi imali yini kunezinto abazenzela emacena akubona bonke abantu abazokhethi njengoba ubona ngenziwa no 2 3 njengoba ubona ngenziwa no 2 no 3 so izinto ezisimple yanto nje ngizokhuba amabhizinisi eceleni bafowethu inhle kakhulu yana kubaculi bonke nje abaculi lanto mabengayenza izophela lento yokuthi umaskandi kube ngathi ufuna udumo ukuze ube nemali kodwa phela amashobolo akubona bonke abayowathola amathenda yabo ya ngoba mhlambe eminye imigudu yokuxaka ukuze uthole ithenda mhlambe kwesinye isikhathi abanye nje abakunormalize lento ama-artist ukuthi yakhe isitolo nje ngakini noma wakhe ube nebar yabo noma ube nebar nje kwaziwa ukuthi siyayijuxuza laphana kwasibanibani yabona ezinye zendlela zoku-investa noma uthenge iveni elizosithuthela ihlabathi emakhaya noma omasibanibani masabe-preg ngoba phela ama-2000 amithe njalo ama-ambulensi-ke emakhaya umuntu engaze ezalele khona kusebenza wona amaveni kugudla kubhekwe esibhedlela ngabo-12 ebusuku useyasika umuntu izinto lezo mashobolo bethu iqiniso bethu izinto lezo ukhulumisana nomasipala wangakini ukhulumisana nomasipala wangakini ma uthi nje unemali kahle uthenga ama-iveka u2 uwafake laphana bewabrande zama-ambulensi uprovide lapho kuwanda ama-ambulensi ngakini
uprovide wenza i-service provider loyo ugovernment nibe ne-deal nayo ukuthi mhlambe ngenyanga ungineza 30,000. I'm making an example ukuthi maybe 30,000 or 40,000 i-service ibe kuye, udriver holelo uye, wena okwakho kuphela ukuthi uthola imali, yena uzonakela leyo moto leyo. Yeah, until mhlambe maye reach ama-kilometers athize, mase kuyima mhlambe ke idata sekufayila ishintshwa, mhlambe sekuba kuwena ukuthi iyanqamuka leyo contract kodwa nje izinto ezifana lezo bafowethu iningi izinto abacula bangainvesta kuzona. Yeah, abanye amashobolo mawuthenga nje ingulube eziwu5 ezesifazane eziwu3 2 zamadoda, uyifunze kahle amakabishi, uyifide amakabishi, uyifide nama-watermelon nama-butternut, zonke lezo zinto lezo uyifide ingulube zakho. Ingulube futhi ihulula ngisho 20. Serious mfowethu, yabona into ishoyo. Ngiyakutshela mfowethu, ungabona ukuthi ngiyadlala, uneplazi lapho mfowethu. Uma ingulube isikhulule 20 kwaphila 10, ingulube ngayinye uhulule bo 20 15 kuphila 10. Uyabona ukuthi ngonyaka oyi1 nje wena uzophela usunengulube elako lokhuza ko50, yaba. Kowesibili kanjalo ziyanda lezi zinto izizale zonke. Uthi usunenqwaba yengulube, yabona usayina i-deal no Shoprite lapha namabutcher ukuthi ziyasilaha lezi zinto uservice lokhuza inyama yepork. Simple. Yini nzima mfowethu, imali ninayo nifuna uku-investa, nifuna igroup zo 8 million, mase niyabuya nithi nizosikhalela lana. Ngakho nini man, simple. No, simple. Yabona lento ishoyo mfowethu, i-business esimple. Ungathakala nje nemoto iprint udayisela iprinter, waziwe nje ukuthi hayi umashobolo lo iprint udayise nga2 nga1, uqale ngesisodwa. Imali uzoyithola kancane. Iprint eCape Town zishiphi kahle. Nene business le inkukhu nje. Inkukhu wenze sure ukuthi ayitholani. Nangu user ethi nangu. Iyeke lento yakhe lonto le. Hayi, dame kancane ngendaba. So lento elokhuzana yebusiness bakwethu. Abantu bona bephumelela nje kanje. Zilula into abazenzayo. Abanye abantu futhi ungazi ukuthi bathwele kanti abantu abathwele. Umkhombo osebenzayo. Ungayithathi kancane ingulube enemali. Phela ukufida ingulube akukho nzima. Lento le mayangekho ukudla ishova udaka laphana ikhohlwa kuhlupheka, iyaqhubeka iyayiphilela. Awu mfowethu, yini enzima ukufida ingulube? Simple hayi. Lokuthiwa eCape Town iprinter uyathola ngo2530. Ngile business engisho ngeke ngayizama. Kwasho ukuthi umsebenzi ongusebenzayo awuyivumi leyo nto. Egoli ezembezi bengiphelezela omunye umlisa last week, zikhona ziyatholakala isprinter. Ephilayo nje uyathenga udayisa. Ungadile mika umashobolo uthi ufuna isprinter. Isprinter nje uyaqona nje negarage lapha ePretoria ezembezi uyothenga isprinter uyasithola. Yeah, la uthenga khona lokho zo ox. Yebo, simple uyathola. Yeah, abantu bangaphandle bathanda ukushaya lo business le. Abayithanda lo business yokulokhoza yokuthenga imoto beyidayise ya. Ngeke ngayizama mina leyo nto mfowethu, inemali yanto but ifuna nokuthi engathi ungangabe kuzo lezi zinto zizonipha njengoba sengiya kuma private company. Ngicabanga ngizobuyela kuloba inemali yanto mfowethu because isprint yasithola ngo25 usuke la sekwezinye indawo uye kwezinye indawo uyafika usibiza u3540 ama-touch up. Yeah, uadd nje lapho nalapho sithi ukubenyezela kahle sibe nomehluko. And into zesprint ziship. So thina abantu sihlala phezulu kwenqondo mase sibona umuntu bekade ehleli wena lo wasebenza uthi hayi bathwele. Simple. Yeah, noma nje vele futhi yenye into ozohlala phezulu kwenqondo. Yeah. Noma wathola ulayini wama drugs nje ku right nakhona vele izinto ziyawabhema ama drugs so wenze njani. Hey, noma yini man. Ubuyile uxolana hayi ngeke. Hayi. Uxolani my foot, uxolani my foot. Hayi ubuyile my foot. So nje bafothe izinto zisimple. Yabona isprinter yasithola ngo35 nango30. Ngo Cape Town yathola ngo28 30 25. Just ukuthi iCape Town ihlupha nange corruption into enjalo. But ezembezi uyasithola nje isprinter nje siqondile nje twin.
Yeah. ubuye naso usilungise ngendlela usilungisa amothanda usika phezulu usike usifake indalo but makwazi khanda kakhulu isprint sidayise even amaveni lawa ama-hips uyawathola futhi ezembezi ulikhanda kahle ulifaka indalo simple akuzona zonke izinto esiyozenza sibe nenkinga mawubona ukuthi kanjani njengamafoni udayisa amafoni imali yangena ama-iPhone ne-second phone ine-second iPhone lapha ise-Rosberg wangikhumbuza mashabola mina-ke lakhuza i-order hey ngizonikhombisa nje ama-iPhone ngizonikhombisa nje ayeza namhlanje ayeza namhlanje ayeza asuka le eShayina lakhe yes asendleleni simple angithi yabo njengoba esuka le challenge njengoba wathenga imbhalo masuka dayisa mhla into zakho sehamba kahle bawuthini uthwele yini awuhleli phezulu kwenqondo ziningi into ezingazenza into esilimaza kakhulu thina sithanda lento yokuthi sikhulume ngento yodwa njalo ugcina uba nomqondo wodwa noma kudlala wena usu serious uzoba nomqondo ngiyayifuna ngempela ke yona siniphiwe yabona ezembezi bafu ngaya khona wathola ayikho imoto ongayifici lapha nje iphatho ngekuyithola futhi lapha ayikho ayikho imoto ngekuyithola lapha mawuthanda uthenga ama-venture uyawadayisa simple ayasebenza ama-venture wathela ngo-40 45 simple ama-venture ngamelo adayisa lapha e-Orange Farm ngafala vele ube lapha erank udayisela bona lapha simple imali leyo baranka ngawo